Sawbona nginibingelele nginamukele le channel Maswidi production obingelelayo Mxolisi Dlomo waphansi le Nkandla. Uma ngabe ke uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi uqofa subscribe mawuqeda ubale video ushaw like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu nali iphepha engiliphethe njengamanje leli ke engiliphethe limayelana ke nendawo yangakithi uqobo lwayo lilethwa ke umnumzane Zwakele Mncwango weqembu le-Action SA. Shuthi ke njengamanje ke okusematheni noma nje angithi ke into eyaziwayo ukuthi ke kuleya ndawo yaseNkandla kanye ke neRichards Bay umasipala weKingcetshwayo awunayo iMeya njengamanje. Shuthi ke sekupheleke izinyanga ezine leya ndawo ke ingenayo uMeya, njengoba ke uMeya wakuleya ndawo bekade ke kumnumzane Thamintuli osengupremier wakuleya ndawo yaKwaZulu Natal. Umnumzane ke Zwakele Mncwango useveza ukuthi ke isizathu sokuba ke umnumzane Thamintuli engaziqala izinkulumo zokuba kuqokwe uMeya omusha wakuleya ndawo ingoba unovalo ngeGNU futhi kukhona amahebezi akasewazwile enza ukuthi angayithembi iGNU, osekwenza ukuthi ke angafuni ukuthi kube khona uMeya ufuna uqala isikhathi esithize okanye isikhathi esithize ukuze uma ngabe kufaila ngapha ekubeni ke upremier makwenzeka bemsusa noma ke bemphuca lesasikhundla ezokwazi ukuthi ke abuye lesikhundleni sakhe sokuba uMeya waseKingcetshwayo. Ngokubika ke kukaZanele Mncwango uthi ke amahebezi asenze ukuba umnumzane Thamintuli ahlale ngesinqe sisodwa kulesi sikhundla sakhe awukuba kukhona umoya ovunguzayo singathi iqembu lomkhonto wesizwe kanye nele-ANC bangahle babeke ne-Lafback lapho khona ke singase sibabone khona sebebambisene ikakhulukazi kuleya ndawo yaKwaZulu Natal, njengoba ke semaningi kangaka amaqembu axegayo nasengayithembisisi kahle iGNU. Amaqembu ke wona aphakathi kwiGNU njengeqembu nje le-DA elakhumisa ke ungenami emva kokuba ke kukhishwe iMeya yabo kuleya ndawo yaseTshwane neyakhishwa ke iqembu le-ANC. Lokho ke sekwenza ukuthi ke manje kubonakale kuyinto engenzeka ukuthi ke sibone iqembu le-ANC kanye nomkhonto wesizwe bebambisene uma ngathiwa ke benza uhulumeni omusha. Lokho ke yikho kwenza ukuthi ke umnumzane Thamintuli angakwethembi ukuhlala kwakhe kuleya ndawo kanye ke kulesa sikhundla sika premier waKwaZulu Natal, nosokwenza ukuthi ke angafuni ukuthi asheshe aqoke uMeya kulesa sikhundla sakhe saseKingcetshwayo, okwenza ukuthi ke uma ngabe bona ukuthi ke ngapha ku premier kuhambi kahle uzobeke sebuyela ngapha kwisikhundla sakhe sangaphambilini. Sizoqhubeka ke sihlale ngemumva sibone ukuthi ke lolu daba luphetha kanjani. Ngizofisa ukwazi njengakwena ukuthi ke ngabe kuyokuthokozisa na kubona iqembu lomkhonto wesizwe lisebenzisana neqembu le-ANC ikakhulukazi kuleya ndawo yaseKZN, kanti ke nje ubuzokhumbula ukuthi ke iqembu lomkhonto wesizwe layiwina lazihambela lodwa indawo yaKwaZulu Natal. Ngicela ukuthi ke sihlangane kuma comments bese ngenzela isiqiniseko sokuthi ke uyalike futhi ke uyasubscribe, asidibane na kwi video elandelayo. Ngiyabonga.